Emakhosini Camagulisedi Lehanya umhlambululi umme Onika. Please don't forget to like and subscribe. Singamabutho sinivakashela njalo sibonge inkosi. Uyazi into emnandi ukuthi wonke lama video basayowathola in 200 years to come. So kubalekile ukuthi sihamba nathi sishiya ama footage wezinto besizenza. Ngiyakholwa nezingane zami sizothi maziphambuka noma umndeni generation to generation zizokhona ukuthi zithole into ebambekayo. So ngikhulumela kulabo baba abaphethe izinkulumo eziserious nabo mama abahluleka ukuvula ama channel abo for izukulu nezizukulwane zabo noma umuntu omnyama ukuthi aphile. Do not go to grave nge-information. Izokuhluphekise nezingane zakho kanti uma usetha i-record straight like this bakhona ukuthi babuyele ukuthi konje umama bekaphila kanjani konje ugogo bekaphila kanjani kodwa u-auntie kodwa umamkhulu bakhona nalabo engakhona ukufinyelela kubona ngoba ama families maningi bakhona ukuthatha lokho abakuthathayo. So it's very important ningalinge ukuthi nithule nibe abantu abafuna ukukhuza kuma channel abantu while you can open your own channel. Emakhosini akuyokhanya ngizokhuluma ipart 2 yokuvuka komuntu oshonile ngichazile kwi video number 1 ukuthi ipart 1 ukuthi umuntu yebo okay bazitshela ukuthi bayavuswa bazivukele nje bona. It's either umuntu wakini uvukile usebenzela abathakathi and your life will be destroyed. Ngeke isimo senu sibe right makube kukhejeke ispirit somuntu wakini kusebenziswa ispirit somuntu wakini abathakathi ngoba bona ibona abamsebenzisayo ukuthi namhlanje nenza imisebenzi uthi mawumphupha kanti uphupha umkhovu whatever azona assignment azonipha yona ngamaphupho kusuke kuyenzakalani nenzela labathakathi yilabo esibabiza abathakathi bendawo masebani ngenile kakhulu thola ukuthi namhlanje ningcwabe ubabenu kanti uphila laphiyana usebenza ensimini laphiyana we understand the same ndawo then wena impilo yakhe izoba njani kanjalo. So ingakho nginibuyisela esintwini ukuthi kuyahlolwa hlolelani misamoyeni abantu esithi abaphuphwa bayenzani basuye bakulandwe ispirit sabo. Angithi ngasho ngathi kungcwaba nanoma ubani yabona ngokufisa kwami ngezinto engizibonayo ngifisa ngathiwa umuntu akangcabwe ifamily kuphela kodwa ke manje nama families bakhona ukumthwebula umuntu bakhona ukuthi bamenzi umkhovu yona ifamily so kubi kakhulu. So ungaphileli manje philela nekusasa lezingane zakho ngoba ukuhamba kwakho lokugcilazeka okuphiwa umndeni wakho abathakathi bendawo bawugcilaza ezakhe izingane. So phakamani bantu abamnyama. Now lo muntu uma uzitshele ukuthi umbulele same applies nalengane yakho uthi uyibulele then ube ukhandashisa uthi angeke bavuke. Buka ngisasho uma one family member ozokhona ukuthi abone ukuthi hey man there's something wrong kukhona into eyenziwe la ngomuntu wasekhaya. Angithi ama signs ayeza ngamaphupho uthola ukuthi hayi ngiphuphe umkhulu ame phambi kwethuna noma akhala ngiphuphe umkhulu abhekele but ngiyambona umkhulu wami wazi ukuthi kukhona osekurongo ngenzakalayo noma ngimphuphe avuza igazi kusho ukuthi lo muntu loyo wahamba ngakabi isikhathi sakhe wathatha impilo yakhe ithathwe abathakathi. Now you start now you investigate ke manje through inhlolo then soon as sibona ukuthi hayibo nangu umkhulu uhambe ngesithwalo noma uhambe athwele wanshiyela lesilwane noma nangu umkhulu uphakama usezandleni zabathakathi
yabo ukuthi kuningi ekufanele sikufunde. Angithukani kuyanyiwa la kwa spiritual world. Kuyanyiwa. So uzowazi kanjani? Wawuphupha right? Uphupha manje akasezi kanjani ubaba wakho, umkhulu wakho, ubhuti wakho, ingane yakho? Kanjani ungasayiphuphi? Ngoba babonile ukuthi lengelosi seyikhona. So bayakhona ukuthi bayenzeni yonke into leyo oyiphuphayo ngomuntu wakini uyoyenzela bani? Laba bangale. Bathi thenga umkhonto, kanti lo mkhonto uyohlaba wena. There's khona le king yaseSwatini engathi ngithi ngiyayihlolela ngayibona isikhali simhlaba wathi gogo ngiphuphe isikhali ngisithengile ngathi sohlaba wena. Sineyipuku namhlanje ezisihlukumezayo masambe eitradeni. Ngoba imingcwabo angisayihambi ke total unless it's direct to me. Angikhathalela ukuthenjwa, ngithandile ngiphila, so mase ngihambile anginandaba noma ngangcwaba yifamily yami phela. Angisebenzeli ithuna njengabantu abasebanisebenzile. Kukhona umuntu ohamba ithuna like nobody's business, bakusebenzile. Imimoya yendawo ikufakile ukuthi uhambe uyodonsa imimoya yasemncwabeni. It's a story for another day. Uzibuza ukuthi kanjani kukhona umuntu othanda umncwabo, akashode emncwabeni lo muntu lo. Usetshenziswa imimoya yabathakathi bestrati ukuthi lo sizomsebenzisa into enenje. Kodwa indaba ayikho lapho. Ngibuye futhi uma uzofuna ukuhlola and then sibone lo mkhovu wakini ukuthi vele ucaged, sizomvulela. And mase simvulela wena lothe ombulale ngengcondo wathi hayi umuntu ongasekho akasavuki, bayavuka. Njoba ngisho ukuthi sihlangana nabo naseyitradeni bafuna ama help siseyitradeni ukuthi hey ngabulawa ubani. Qhamuke nje umuntu bese nithi umndawo. Kuqhamuke nje umuntu. Ubone nanoma bamshaya. Baningi futhi abantu abangayi understand lento ukuthi how 2 minutes kuba nesithongwana ubona umuntu bamshaya. Seyaziveza lonto le. Noma uthi uyahamba uzwe umbone lo muntu afike njengokuthi hayi bengizibonisa nje ukuthi hey ngumuntu ongasekho mina. Ngaleso sikhathi awazi family yakhe sisebenza ngisho nasemaphupheni silungisela ipoko umuntu ongamazi ongenako ukuthula. Mawubheka la ku social media hey ubani ubulewe wenze umoya wakho uvela uzidonsekelele ngoba ulalela into that has to do nokufa oku-unfair. Lo muntu afika aqoqela istory but because of i-system ye-country ayizivumeli. By the time ngithi hey lo muntu ukhulumile uthi ubulawe ubani angeke ngiboshwe. Where's the evidence? That is the law. So ungathi wena uyibhoza yokubulala kancane siyabavusa. Sibaningi abahlambululi ukuthi buyele esimeni. Sibapholisa amanceba sibavuse ukuthi bawolwela izingane zabo. Ingakho namhlanje njoba ngishilo ukuthi please ningangithathi ngathi nginama miracle. Angina ngisho nomuthi noma isiwasho engaze ngithi lesi is specific sokukhipha imimoya. Ngilalela leli dlozi lakini, ngilalela lo moya lo okuhluphayo ukuthi wena ke manje njoba ungenisiwe la sikhipha kanjani. Ingathi yona ifuna ingubo emhlophe uNazaretha, ingathi yona ifuna isikhali esinje, ingathi ifuna mangikhuluma ngesikhali ngikhuluma ingubo zikamoya nezikhali zikamoya, sikhuluma induku zikamoya. Omunye athi no ngicela ukuthi nimhlambulule ukuze le mimoya iphume. Ayithi mhlambulule ngeswasho, akunado zethi mhlambulula ngeswasho, mhlambulula ngomuthi no. So kubalulekile that you know why ngizoyicindezela, because of uma ngibheka izandla zabantu akekho umuntu ongabulali umfazi indoda mntana niyabulala eSouth Africa. Baningi mangingathiwa ngempela uJesu lo enimlindile noma kuthiwa kufike umdali uthi wonke umuntu maka confess obulele, nizoba shocked.
very same person ophatha iBhayibheli athi praise the Lord ubulele. Abantu ngale mathuneni kunenyembezi ngathi bangathi sipha ichance yokuthi asike silaleleni ama spirits ayakhala. Uke wavusa uthi ubiza ispirit ngokamoya uthola idlozi lisakhala wena ubese uthi right. Ngizoyenza part 3 ngiba emotional. Please don't forget to like and subscribe.